أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. Sengathi Allah umdali angabusisa ukufunda kwezwi lakhe. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Bafowethu nodadewethu, bobaba nabomama, mkhulu nogogo kanye nabantwana bethu bonke izwekazi lonke lase-Afrika if not umhlaba wonke. Ngithi-ke bafowethu angibingelele-ke njengokwenjwayelo ngithi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukuthula makube kini nomusa nezibusiso zika Allah zibe phezu kweni nonke. Bafowethu kuyabanda namhlanje. Ngiyathemba-ke nonke-ke nigqokile nifudumele lapho nikhona. Abanganakho okugqoka bafudumale sengathi umdali nabo angabapha bakhona ukuthi bagqoke bafudumale. Cha bafowethu, namhlanje ngithe angishuqule ngeduku elibomvu. Niyazi kungani ngishuqula ngeduku elibomvu? Ngoba igama lami engizetha lona namhlanje noma asebengethe lona futhi abalandeli bami enkundleni zokuxhumana bathi Shandu Sabela, iba umabizwa Sabele. Bangithi igama bathi ngukhathaza abaholi noma ngukhathaza abafundisi. Ngisazobakhathaza. Ngiyalibonga bafowethu lelo gama lelo. Ngizokwenza sure ukuthi ngempela leli gama eningethe lona ngiyalilandela. Esengethiwe lona-ke manje umabizwa Sabele. Bafowethu ngithe angishuqule-ke ngeduku elibomvu ngoba uma ngithi ngiyabheka iy'thombe zalo muntu lo abambiza eBhayibhelini ngokuthi uJesu, yena ushuqule ngeduku elibomvu nomNazaretha omhlophe. Nginawo-ke nawo umNazaretha omhlophe, manje niyabheka amavidiyo ami amaningi ngiwugqokile kuwo. Lalelani-ke bafowethu, mina-ke la ngiqhamuka khona kwanja iphume. Insizwa iyayithi mangabe ikuphosela inselelo, ikucela iqhude, wawuphendula same time ubonisa ubungqwele bakho ukuthi nawe uyinsizwa kwenu. Makuthiwa esemambatheni sithole insizwa, babekhuluma ngani mabethi kuzala insizwa? Lalelani-ke ingane zakwethu, ngihlale ngisho ngithi insizwa ezizwayo ngale nkulumo zami efuna ukubhekana nami ayenze ivideo njengami ibone umhlaba wonke, ingithalenje bume, iphosa inselelo bume. Akekho sakwenzile, ngiyayiphosa-ke mina inselelo. Ndabezitha ake nguthophe baba. Ubaba wena. Mthiya ngenkomo, abafokazana bethiya ngamahlahla. Sontshikazi, khumbula amagwala. Shando waphakela inyoni zaze zambonga zathi chiyo chiyo. Dlekezela. Sontshikazi, bangazitha. Magebo omuhle. Hayi mfowethu, ubaba wena kimi. Angeke ngithi ungidelelile. Hayi umuntu omdala akadeleli. Mina ngumZulu, mina ngakhuliswa ngenhlonipho. Umuntu omdala akadeleli, kodwa ungiteketisile njengengane yakho. Uma uthi ngigqoka amaduku sengathi abafazi, ngithe namhlanje-ke angigqoki iduku elibomvu-ke ngoba lapha ey'thombeni kaYeshua naye ushuqule ngelibomvu. Ngase ngithi no, angishuqule ngalo ukuze ulibone ukuthi njengoba ngishuqule ngeduku angilahlekile ngaleyo ndlela leyo. Kodwa-ke angifuni ukuthi ngingene ekuthenini ngubuza ukuthi wena le sudu le oyigqokile noma lamasudu owagqokayo wena usuke ulingisa bani. Kodwa ngithe nje mina angishuqule ngeduku elibomvu
ukuze ngubonise ukuthi mina ngisuke ngilingisa bani. Uma ngibuka-ke iy'thombe mabeveza uYeshua lapha noma uJesu nabafundi bakhe bashuqule ngamaduku emakhanda bagqoka imNazaretha emide. Angikhumbuli ngibona noyedwa kubafundi bakhe egqoka isudu noma yena Yeshua noma Jesu qobo lwakhe egqoka isudu. Angikho-ke lapho-ke mthiya-ke. Inkulumo yami-ke Ndaba Ezitha ila. Ngithi ake nguncomeke Magizagiza. Ngithi ake nguncomeke Mavungama. Makhabaluthuli, Makhabanothuli. Magwaza phindele. Ngithi ake nguncome mthiya. Wonke amavesi okhulume ngawo angamaqiniso. Angikuphindele Ndaba Ezitha nani ma-Afrika amahle nonke. uNdaba Ezitha wonke amavesi akhuluma ngawo. Uma ngabe ekhuluma ngey'tabane, ekhuluma ngey'nkonkoni, vele uNkulunkulu iy'tabane akayifuni, vele uNkulunkulu iy'nkonkoni akayifuni. Uright uNdaba Ezitha mayethi yena angeke aze ashadise iy'tabane ney'nkonkoni ngoba labo bantu labo bayisiqalekiso. Ngiyenzile ividiyo nginitshela ngabo lapho ngivele khona nginoma ongizalayo. Bayisiqalekiso phambi koNkulunkulu, phambi komhlaba wonke, bayisiqalekiso emvelweni. Qinisile kuNdaba Ezitha lapho. Bese-ke uNdaba Ezitha ngimlalele kahle ubaba. Wasekhotha-ke manje khuluma ngabaprofethi bamanga nabaholi bamanga abaqola abantu iy'mali zabo. Ubale abaholi bamaNazaretha bonke. Wabala uLhanyane, ZCC, wabala uMndise. Nabo bonke-ke nje abanye abaningi abaqola abantu. Eqinisile vele. Eqinisile vele. Incwadi kaMakho 10 iyakufakazela lokho okusho uNdaba Ezitha. Yingakho ethi labo bantu labo abaqola abantu bayowubona umbuso wezulu the day ikamela lapho embobeni yosungulo noma yenaliti. Uqinisile uNdaba Ezitha lapho. Kodwa-ke manje kunesizwe sesizulu esithi iqaqa alizizwa ukunuka. Isizulu leso uNdaba Ezitha uzongizwa kahle ngoba umZulu. Ngikukhulunyiswa yini lokho? uNdaba Ezitha ukhulume ngencwadi kaMateyu 7 lapho ikhuluma khona ngani ngezimpisi ezigqoke izikhumba zezimvu. Lapho ikhuluma khona ngokuthi angeke utshale isihlahla esihle bese wena uvuna izitshalo ezimbi. Angeke utshale isihlahla esibi bese uvuna izitshalo ezinhle. Uthi niyobabona ngezimpawu zabo. Bayakhuluma ngomlomo kodwa abenzi. Lapho uYeshua noma uJesu eyobe ephika amaKristu. Ithi mayehla nayo ithi bazoza kuye ngalolo suku. Uthi abanye benu bazoza kimi ngalolo suku ngoba akubona bonke abathi inkosi inkosi kimi abayobona umbuso wezulu kodwa yilabo abenza intando kaBaba ongithumileyo. Uthi-ke bayoza kimi ngalolo suku bathi Nkosi asizange yini sikhiphe amadimoni ngegama lakho, azange yini siphulukise abagulayo silapha abagulayo ngegama lakho, azange yini senze izimanga ngegama lakho. Uthi ngiyobathuka ngithi futse ekusukane la eduze kwami. Ukuthi futse akusinhlamba inhlamba egoli. Kodwa nje ngesibhunu kusho ukuthi suka eduze kwami futse ekususa inyawo zakho suka la phambi kwami uhambe. uJesu kuyobathuka-ke wonke amaKristu. Wonke umuntu othi uJesu uNkulunkulu, wonke umuntu othi uJesu indodana kaNkulunkulu. Lalelani-ke mangithi iqaqa alizizwa ukunuka. Ubaba ukhulume ngabo bonke abaholi abangcolile abadukisa abantu. Wayishiya yena engomunye wabaholi abadukile, abangcolile abadukisa abantu. Engomunye wabaholi naye abakhohlakele abafundisa abantu into abangayazi. Le verse yeQuran engiyikhothile iyangifakazela. Uthi umdali baningi abantu abakhuluma ngomdali into abangayazi, bighayri ilm, into abangayazi, wala hudan, abana guidance, abanayo into ebambekayo ebaholela eqinisweni, abanayo.
njengoba ngihlale nje ngisho ngithi mina umfundisi ozongichallenge noma ozongiphosela inselelo kumele angitshele ukuthi le Bible lela liphethe liphumaphi. Khothile kakhulu baba kulo iBhayibheli liphumaphi indaba ezitha lelo Bible lelo labhalwa ubani leza kanjani emhlabeni. Kungani iBhayibheli singalithole eBhayibhelini angikuphindele indaba ezitha shandu kandaba nani mhlaba nonke kungani iBhayibheli singalitholi eBhayibhelini okusho khona ukuthi into ebhalwe ngesandla somuntu bafaka lokho abakuthandayo bakhipha lokho abathanda ukukukhipha. Ngiyayiphosa ke mina inselelo ndaba ezitha ku video yakho awuzange wena uyiphosa inselelo uthe wena ku gift awufuni wena ukuhlangana nami ngoba mina ngiyuhlanya. So awufuni ukuhlangana nami ngoba ngiyuhlanya usho njalo ngikhuluma amagama akho angikukhulumeli. Ngithi ke mina uqinisile Mthiya kaNdaba vele nguhlanya makufika embhalweni vele nguhlanya makufika ekukholweni. Asibhekane ke Mthiya ngiyayiphosa ke mina inselelo ke manje ngithi mina akungabe kusapholiswa amaseko mina vele umthwalo uhlala usobhokweni akungabe kusapholiswa amaseko ke indaba ezitha asibhekane ke indaba ezitha. Kodwa Mthiya elinye futhi engilithandile mawufakazelana nami mangithi mina lo nkulunkulu okhonzwa amaKristu uyisitabane wangifakazela wena wathi vele lo nkulunkulu okhonzwa amaKristu oziqu intathu akekho eBhayibhelini. Ngiyabonga ke indaba ezitha ke aphusile ke lawo magama akho aqokothile akhaliphile. Ngiyabonga ukuthi ungifakazele eqinisweni ngoba kudala ngisho ngithi lo nkulunkulu lo okhonzwa amaKristu akekho eBhayibhelini akekho eBhayibhelini unkulunkulu oziqu intathu akekho eBhayibhelini unkulunkulu oyisitabane ongamadoda amathathu emntwini oyedwa akekho lo nkulunkulu lo eBhayibhelini. Ngokusho kwami kanjalo nokusho kwakho kanjalo ke Mthiya athi amaNazaretha edukile nawo athi uShembe omunye wobuthathu bukaNkulunkulu. Mawuthi wena ke Mthiya uNkulunkulu oziqu intathu akekho eBhayibhelini kusho ukuthi ufakazelana nami ukuthi amaNazaretha akhuluma amanga mayethi uShembe omunye wobuthathu bukaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu oziqu intathu akekho eBhayibhelini. Ngaya amagama uNkulunkulu wamaNazaretha naye akekho eBhayibhelini. uNkulunkulu wamaRoma akekho eBhayibhelini uMariya ocebileyo ngoba uMariya akayena uNkulunkulu. uNkulunkulu wamaRoma akekho eBhayibhelini. uNkulunkulu esimthola eBhayibhelini uNkulunkulu wamaWatchtower lo obizwa ngoJehova lo owabonakala ebhema insanga ephuma intuthu emakhaleni ngihlale ngikusho lokho lo wathi abantu abaphuze badake bahlanze bangaye basasukuma lo wathi mawufuna ukuthatha umpazi thatha isifebe thatha unondindo thatha into ephingayo. Nangoku uNkulunkulu ke esimthola ke eBhayibhelini. Ndaba ezitha the day ke wena uhlangana nami ngiyayiphosa inselelo okokuqala nje sizoqala ngako ngizofuna ukuthi ungitshele ukuthi wena umele muphi uNkulunkulu ngoba wena uyamphika lo oziqu intathu. Uyamphika wena lo othi uziqu intathu uthi wena akekho eBhayibhelini kusho ukuthi wena ukholele ukuthi uNkulunkulu uziqu intathu. Ngivumelana nawe ke Mthiya ke the day sihlangana ke indaba ezitha uzongitshela ukuthi wena umele muphi uNkulunkulu ukhulumela muphi uNkulunkulu ngoba mina ngikhulumela umveli nqangi umdali weinto zonke uNkulunkulu oyedwa lo okukhulunywa ngaye lapha kuExodus 20 lo okukhulunywa ngaye lapha kuMarko 12 lo okukhulunywa ngaye lapha kuIsaiah 44. Ngimele loyo ke mina uNkulunkulu lo owakho uzotshela umhlaba wonke iAfrika yonke ukuthi wena umele muphi uNkulunkulu. Ngiyayiphosa ke mina inselelo Gift Mabunda mfowethu Shabanga mfowethu kuKota to Media bafowethu ngiyayiphosa inselelo 24 podcast Butu Chris ngiyayiphosa inselelo bafowethu ngiyayiphosa inselelo Vuman Films ngiyayiphosa inselelo ngithi ongifunayo umthwalo osobhokweni ngiyayiphosa mina inselelo ngithi mina Gift Mabunda zidedele mfowethu ibulalane zidedele mfowethu ibulalane mfowethu idedele mfowethu idedele ngane yakwethu idedele
sengiyayiphosa mina inselelo uNdaba Ezitha usabile ukuyiphosa wathi ngeke akhulume nami ngoba nguhlanya. Yebo nguhlanya lwemibhalo, nguhlanya lwenkolo. Ngiyalivuma lelo likaNdaba Ezitha, ngiyayiphosa inselelo. Mfowethu, Gift, zidedele mfowethu futhi wenze ngathi uyasheshisa mfowethu. Mina ngiyinsizwa-ke, mina ngumabizwa Sabele, ngiyasabela manje. Dala ngithi abafundisi abasabele besaba ukusabela. Mina kubaba Mbatha-ke useyithintileke manje. Useyithintileke manje indlondlo enophapha ekhanda-ke manje. Iyajanqula-ke manje, iyajanqula-ke manje. Iyajanqula-ke manje, njengoba niyibona ijanqulisa ikhanda nje. Gift, awenzeke mfowethu, awenze into eyenzakalayo wengane yakwethu. Ake kuhlanganwe. uNdaba Ezitha ngimhlonipha kakhulu, maningi amaqiniso nami angifundise wona ngokuningi okushiwo iBhayibheli ade ngingakwazi. Kodwa naye into ayishile yena ukuthi naye ungumqambi manga, naye ungumkhohlisi ngoba naye ungumholi webandla elingekho eBhayibhelini elingaqanjwanga uJesu Kristu. Ukhulumela uKristu into engekho, angazange uKristu ayikhulume. Akakazi uKristu wathi yena uNkulunkulu. Akakaze uKristu wathi yena uNkulunkulu. Akakaze uKristu wathi yena kufanele adunyiswe noma akhonzwe. Akakaze uJesu washo kanjalo. Kodwa namhlanje amaKristu wonke athi uJesu uNkulunkulu, amanye confuse athi indodana kaNkulunkulu, abanye bayamkhonza, abanye bayamdumisa. Ngithi-ke mina ngiyayiphosa-ke mina-ke inselelo-ke mina-ke. Ngiyo kaNdaba Ezitha, mina Sidunisembazo. Mina Ziyabule Zinsizwa, inkunzi emanqindi. Mina Ngonyama edlele eithebeni, ezinye idlele emahlozini. Mina Ntakeduke nemhlamba kwaNdaba lutho ezikhulwini. Kusho mina-ke, mina uma qhamuka kunyonyi insizwa kubaleka intombi zingesabi yona ngoba zesaba amasokazo. Kusho mina ngithi mina ngiyayiphosa-ke inselelo. Gift Mabunda, zidedele ibulalane mfowethu. Akusekho ukujikela emva kwendlu manje. Uthi umdali, bonke abaholi bamaKristu, bonke abaholi bamaNazaretha, bonke abaholi bamaWatchtower, bonke abaholi bamaHindu, bonke abaholi bamaRoma, ngisho nezinyanga uqobo lwazo. Angikhulumi mina ngezinyanga ngoba inyanga ayifihli ukuthi vele zona zisebenzela uSathane, so ngizokhulumani ngazo. Ayikho into engizoyikhuluma ngezinyanga. Ziyasho straight inyanga zona ukuthi zisebenzela uSathane. Maye ngizokuexpose kanjani ukusho zona ukuthi zisebenzela uSathane. Ngikhuluma mina ngalaba abazenza sengathi basebenzela uNkulunkulu kanti nabo basebenzela uSathane egameni loNkulunkulu abaningi laba abakhonzayo. Ngithi-ke bafowethu ngiyayiphosa inselelo. Ndaba Ezitha, leli verse lelo liquotile lika John 8:44 elithi nina ningabakayihlo uSathane nenza imisebenzi yakhe, imisebenzi yamanga. Ndaba Ezitha, ngifuna ukukutshela ukuthi likhuluma nangawe Mthiya. Angeke ngikufihlele ubaba kimi, wena ungakwethu wena. Sizalwa isende lilodwa, uManyosi loyo, uMashipa, uDlekezela, sonke uShandu kaNdaba, uSontshikase, uMpangazitha. Angeke ngikufihlele Mthiya. Lelo verse lelo liquotela olihanyane noShembe noLukuzana namaRoma nalaba bakwaMndise. Likhuluma nangawe Mthiya. Likhuluma nangawe Ndaba Ezitha, ngeke size sikufihle lokho. Cela ukuthi nje ukwazi lokho Mthiya ukuthi mangabe sihlangana mina nawe intaki yobibekelwa amazolo. Sengathi umdala ngasivula ingqondo, asivula amehlo. Nakuye uMthiya njengoba ethi uyalithanda nje iqiniso, akazwani namanga, aphenduka uMthiya alibone iqiniso njengoba linjalo. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.